Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni bantu abathokozelwa nguye. Babuze bantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuba phinda siphe usuku lwanamhlanje sikwazi ukuhlangana sixoxe ngezwi lakhe. Bangcwele sizoqhubeka nenkonzo yethu esitholayo laphaya Tshumayelo yasentabeni kwakushumayela inkosi yethu uJesu Kristu. Ngiphinde ngisho amazwi engihlale ngiwasho ukuthi uma wenze uMathewu chapter 5, Mathewu chapter 6 noMathewu chapter 7 uyongena ugijima ezulwini ngoba intshumayelo eshunyayelwe indlela neqiniso nokuphila esingeke siye kuNkulunkulu Baba ngaphandle kokuhamba ngaye. Ngaphandle kokuhamba ngalendlela iyona ke sicabela indlela sibheka intshumayelo zayo kakhulu kulama chapter kaMathewu. Uxolo sikuverse 80 ke njengamanje othi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. Masiguqe sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu nomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, siyabonga ngakho konke osenzele khona. Ngiyabonga, ngifisa ukubonga namhlanje Nkosi ukuthi ungisize ngikwazi ukulalela lapho ungibiza bese ngiyawenza umsebenzi. Angazi ukuthi bese yoba kanjani isihogo sami ngabantu abangaka abasizakalayo. Angazi Nkosi bekuyoba kanjani, kodwa ngiyabonga. Angifuni ukucabanga ngezinto ezingenzekanga ongibiyelile wangivikela kuzona. Phela ngifuna ukukhohlwa ongasemuva ngizelulele kokuphambili ukube kumbe ngingakubamba nowangibambela khona esiphambanweni ukuvuka kwabafileyo. Ngiyakubonga ke Nkosi, ngiyacela ube nathi kule nkonzo usebenze ukhulume uzambule uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kuNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Yazi angazi ukuthi ngikhunjuzwa yini. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu, ngiyambonga ngoba baningi ubabizile futhi bakhethile kodwa bahlulwe isitha ukuthi mina kwenzekani uyazi yena ngoba ngangingesikhulu isoni, ngangingcolile. Angikholwa ukuthi kunina nonke ningilalela ukhona wayengafika kumina ngokungcola. Kodwa uNkulunkulu wangithatha, wangithintitha, wangenzela umusa. Ingakho ke ngingabheka emuva, ingakho ngigijima kangaka ebudaleni bami. Ngoba ngenzelwe umusa. Hayi ingakho ngigijima futhi ngikholwa ukuthi ngogijima ngize ngene ethuneni ngoba akho pension engizoyithatha la. Mhlambe khona ukuthi ngizothatha ipension, hayi akho pension engizoyithatha la. Pension ngoyithola ekhaya ezulwini ngoba phela mina ngisebenzela izulu. Mina ngisebenzela inkampani enkulu engekho la emhlabeni. Hayi ke asimbonge uNkulunkulu, simbonge. Wena ke ungadlali ngethuba. Ungadlali ngethuba nama ngizimisela ukudlala ngethuba. Ngeke ngigodle inkemba yami egazini. Jeremiah 48 verse 10. Hayi ngizolibeka iqiniso uNkulunkulu mayengivumela. Ngizolibeka kube kuwena ukuthi uyalithatha noma uyaliyeka. Hayi ke sikhuluma ke la ngentshumayelo yasentabeni enkosi yethu uJesu, Mathewu chapter 5 verse 8. Uthi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayakubona uNkulunkulu. Ilicense lokubona uNkulunkulu. Ngeke umbone inhliziyo engahlanzeki. Hey yazi ukuthi ngeke umbone. Angifuni mina ukukhohlisa. Ngeke umbone. Sisisho ukumbona akasakhulumi ngongena ezulwini. Just to have a look at him. Ngoba akabhekeki. Hayi akabhekeki mawunezono. So thina sifisa ukumbona, siqede ukumbona, sihlale naye. Yikho sihlanza inhliziyo zethu. Hayi asiqhubeke. Asiqhubeke la sigcine khona izolo besikhuluma ngokuthi hlanzi ngaphakathi kuqala. Hlanzi ngaphakathi lakho kuqala. Asikwenzi kodwa lokho. Ngesikhathi uvuka ekseni ugeza, ucabangile nje ukuthi kufanele ngabe uqale ngaphakathi. Ntambama namhlanje uzogeza ulale. Kanti bekufanele uqale ngokuhlanza ngaphakathi kuqala. Ayasifunde. Mathewu chapter 23 verse 25 and 26. Simthintile izolo. Ngizama ukuthi sithi recap. Maye kini nababhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nihlambulule ngaphandle lenkezo nesitsha kepha ngaphakathi kugcwele impango
nokuhuheka. Umuntu ageze isitsha ngaphandle, ngaphakathi kugcwele ukudla okusalile, ngaphakathi kuze koma, wadlile kangageza kwagijima impukane. Iyazi kungcolile. Ake silungise ngaphakathi, ngaphandle zizozihlanzekela. Uzoba nenkazimulo. Phela ubuso yiwindi lenhliziyo. Uma umuntu ethukuthele egaya ibozi umbona ebusweni. Uma umuntu esesejabula umbona ebusweni. Ake sihlanzeni ngaphakathi bazalwane. Sihlanze asingazenzisi, lihlanze nje ngaphakathi. Maye kini nababhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nihlambulule ngaphandle lenkezo nesitsha kepha ngaphakathi kugcwele impango nokuhuheka. Verse 26. Mfarisi uyimpumputhe, hlanza kuqala ngaphakathi ingaphakathi lenkezo ukuze kuhlanzeke nengaphandle layo. uNkulunkulu kubiza ngomfarisi nomzenzisi, hlanza kuqala. Busisiwe abazolenza lelizwi bazihlanze kuqala. Hlanza umphefumulo wakho. Unjani umphefumulo wakho? Udinga ukugezwa lo mphefumulo. Unaka kakhulu umzimba wakho enyama, uzume ikhaphe. Uede inkophe. Kade ngisedrobheni ekseni namhlanje. Khona usize bengilifuna kwesinye isitolo. Ingane yakho inkophe zingakanani. Hayi umshanelo umfushane. Ngasho ngathi usathana ubaqedile abantu. Mhlambe nawe uswakwazi faka, ukwazi uzivuma isono sakho. Uyazi umzimba wakho kamoya ufake lezo nkophe. Mhlamba ungikholwa wena. Khona omunye umzalwane Nkosi yamthatha wasuka emhlabeni. Mayefika ngale emzimbeni angena ukona ufaka iphandle. Hawu abe namahloni Nkosi kwenzeka kanjani? Athi uJesu wangazivumanga isono sakho. Umzimba wakho kamoya usagqoke leyo nto. Owakho ugqokeni umzimba? Njengoba ungakasivumi nje isono sakho. Ugqokeni wakho umzimba? Ufaka isiphandla nawo? Mhlawumbe ugcatshiwe wafaka imithi. Ngaphela uma uzivuma isono sakho sokugcatshwa, siyathandaza umzimba wangalezi suke inhlanga zisale enyameni ngoba vele izophelela la. Unjani umzimba wakho? Uzothola ukuthi inhlanga zakhona zichitha igazi. Zisezintsha ngoba igugu into yangale. Unjani umzimba wakho ngathi? Gqoma amabhluke. Unjani? Ulukile inuphi? Uluke inyoka ekhanda. Unjani umzimba wakho wangale? Ngiyabuza mina. Unjani? Usetshenziwe? Ugqoke kanjani ngale? Khipha icleavage. Hayi siyazobuya madoda. Sisazoma phambi kwesihlalo sokwahlulela. Unjani ongale? Unenzipho ezinde? Unjani ongale? Ngixoxele mina. Ufaka ihilo uhamba ucokeme usho njalo. Isaiah chapter 3 verse 16 uhamba ucokeme. Gaxa ihilo elide lingaka ngaphuma igundane ngaphansi. Hayi igundane. Ngaphuma ngisho ikati. Uyacokama umzimba wakho wangale mawuhamba. Hayi asazi. Ukubonakala sekuqoqa. Baningi bathi bayakholwa. Baningi bathi bakhonza uNkulunkulu. Kodwa igama elisemqoka lithi lotshiwe negama lakhe encwadini yokuphila na. Is your name written? Uhlanziweni ngegazi likaJesu. Wasuyaziyeka izono zakho ngoba Izaga 28 verse 13 lithi ofihla isiphambeko sakhe akayikuphumelela. Kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Usuziyekile izono zakho noma uyazivuma ukuyela kuzo? Uyazivuma ukuyela kuzo? Injani imizindlo yakho? Uyibuke kanganani iphone? Injani uaffecte ingqondo? Uthi uhlezi ungabe ukubona izitho zangasese zabantu ngenxa lephono oyibukile. Hayibo, inhliziyo yakho ayihlanzeke. Let it be pure. Uma ingahlanzekile ngeke umbone uNkulunkulu. Ngeke umbone. Unjani umzimba wakho wangale? Ufaka ingubo emfushane? Ufaka amabhluku ampentshayo? Unjani umzimba wakho wangale? Ufaka ingubo ezikalayo? Unjani? Ngiyabuza mina. Unjengoba kade unjalo uphile ezonweni uma ungasivumeli isono sakho. Ngesikhathi uvuma isono sakho
uyabukhumula umuntu omdala emzimbeni wakho wangale, ugqoka omusha, ufuna ukwazi ngokomfanekiso waloyo wamdalayo. Hayi, angazi, asiqhubeke. Hlanzeka umphefumulo wakho. Incwadi yokuqala kaPetro, kuPetro uqala chapter 1 verse 22. Senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Yabona nje ukulalela iqiniso nje uhlambulula umphefumulo wakho uma uzokwenza njengoba iqiniso lisho. Angazi-ke mina uyenza njengoba iqiniso lisho. Uma uzokwenza njengoba iqiniso lisho, senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Ngoba bayahlupha laba bantu abangalilaleli iqiniso. Bathanda abantu ngokuzenzisa, bayambuluza. Cabanga ukuthi umuntu uyakuthanda, kanti uma engalithola ithuba ukushanga isithende. Mayilithola nje ithuba udabule. Kodwa phambi kwakho uyazenzisa. Kanti uthi lala lilaza abazokwembula. Senihlambululile imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Bafowethu, kufanele sithandane ngenhliziyo, lisho njalo izwi leNkosi. Asithandaneni ngenhliziyo omunye nomunye. Uthanda kanjani wena? Uyathanda ngenhliziyo? Uthanda ngenhliziyo, ukuthanda ngothando olujulile, unconditional love, but hayi lwenkanuko, ngisho uthando lwasezulwini. Umthanda umuntu noma ngabe uyahlupheka, umthanda umuntu noma ngabe ulala emgwaqeni, umthanda umuntu ngoba isidalwa sikaNkulunkulu. Thanda abantu ngokungazenzisi. Kuzokwenzeka lokho uma wena usulalelile iqiniso, walilalela wasuyalenza. Asilenzeni bafowethu iqiniso. Senihlambululileke imphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithanda abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Verse 23. Senizelwe kabusha, kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Uma ulalela izwi uzalwa kabusha ngezwi, ngoba izwi liyimbewu engapheliyo. Izwi liyimbewu engabuniyo. Izwi liyaphila, limile lingelikaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lingulizwi. Ulizwi unguJesu. Ngesikhathi ulalela izwi uhlambulula umphefumulo wakho. Ngesikhathi ulalela iqiniso uhlambulula umphefumulo wakho. Ngesikhathi ulalela iqiniso kwakheka uthando lokuthanda abazalwane. Ngeke ubathanda ungalilaleli iqiniso. Iqiniso lizokukhulula, lizokwenza ube ngokhululekile impela. Thanda abazalwane ungazenzisi. Thande ngokupheleleyo, uthande ngenhliziyo. Yabona, uthanda ngenhliziyo kujulile ngoba ukwazi ukuzenzisa. Kujulile ngoba unalo iqhubu. Kujulile awunamona. Kujulile awunamhawu ngoba uyamthanda. Awufuna esihogweni. Ufuna niyodla umbuso wezulu kanye naye. Umthanda ngenhliziyo. Bangako bathanda ngenhliziyo? Emndenini wakho bathanda bonke ngenhliziyo noma uyabakhetha? Khona abanye abangathandi ngisho abazali babo bodwa lokhu bebazele. Akanalo uthando lomzali wakhe. Kwenziwa yini lokho? Uzongena kanjani ezulwini? Mina nginalo umbuzo, uzongena kanjani ezulwini uthando ungenalo? Ngoba uNkulunkulu uluthando. uNkulunkulu wethu uluthando. uNkulunkulu wethu ungumhawu. Akafuni sikhonze abanye uNkulunkulu kodwa yena kuphela. Uzongena kuliphi izulu wena? Onamamutse. Wena oshintsha ukucabanga, oshintsha ukubheka. uNkulunkulu akasizeni bafowethu, ngiyakhuleka ngiyanxusa.
uNkulunkulu akasiza sizwele, siyamdinga kulesi sikhathi. Kulezi insuku zokugcina siyamdinga more than ever. Uma wakwamdinga uNkulunkulu, asikho isikhathi esidlula lesi indlela omdinga ngayo. Mfuneke senokuthola, mbize seseduze. Umuba akayishiya indlela yakhe, ushiye nemicabango yakhe emibi nemizindlo yakhe emibi, usondele kuNkulunkulu. Ngoba yena uyitshe eliphilileyo, uyitshe legumbi abakhi abazange balithanda. Asondeleni kuye, inhliziyo zethu zifafaziwe. Asondeleni esihlalweni somusa seNkosi yethu uJesu, inhliziyo zethu ifafaziwe. Ngoba uyakuthanda, nami uyangithanda, ufuna simkhonze ngeqiniso. Mina ngikhuluma ngoNkulunkulu odalile izulu, walendlala, odala umhlaba ophanyekezeni. Uyamthanda nje, wakuthanda kuqala. Wasithanda kuqala, simele ukuthi simthande. Ngiphinde kuverse 22 no23 bese ngiyathandaza. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo umunye nomunye ngenhliziyo. Verse 23, senizelwe kabusha kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Asigoqe sikhuleke. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga izwi lakho. Siyabonga uthando osithande ngalo. Uyasicwala, busisiwe olalelayo, ezwe, enze. Ngoba ufaniswa nendoda yakhe indlayo ephekwe idwala. Idwala elinguJesu, idwala elinguKristu. Bahamba nalo abantwana bakwa-Israyeli masebomile, kodwa ukuthi uMose alishaye likhipha amanzi. Babhabhadiswa ehlane, babhabhadiswa behamba noMose bewela ulwandle olubomvu. Siyakubonga-ke Nkosi, qhubeka ube nathi namanje, sidumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho njengaye, akekho fana naye. Sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Baba Nsibande useyavalelisa, uthi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen.